Yabona before sixhaphaze i-M_T_N 8 siyithathe kawu-4 kulandelana. Sake sayithatha kamnandi eMabhida ngeBayobhabhuli. Sigxoba lokho okuyi-Celtic, sigxoba ababhemi Bafana Bakithi. Sisakhojwa uJoseph Zimbhawu Bafana Bakithi. Kusakhona oLodge, kusakhona oPule, kusakhona oLebasa Bafana Bakithi. Lana i-Celtic yayingozi kakhulu nje ubona oMabhena babededela amanye ama-free kick ama-former players ethu esho ukusinquma impela. Into esasinqunyelwa yona-ke le yi-Gloria i-M_T_N 8 kwakuyi-final sidlala la eMabhida endaweni yethu, endaweni yesigameko. Bayalwazi udaba abaningi impela. I-Celtic impela yakora kuqala lana bafowethu njengenjwayelo-ke kuma-final e-M_T_N 8. Bahlale bekora kuqala, abanye bethi asithule siyabhebheza, nabo abanye babethi basifenda, kodwa ekugcineni kwakho konke kugcina kuwukukhala nokugedla kwamazinyo Bafana Bakithi. Yashaya igoli elihle impela iPirates ecishe lifane nalo elikaMojela laseMabhida kwi-Stellenbosch Bafana Bakithi. Uzobona laphana ku-part 3 wale video lena, ngoba isiqalo lesi before siyithathe kawu-4 i-M_T_N 8 sayithatha ngo-2020 before siyithathe kawu-4 kulandelana. Lana sasayithathela nje ukuthi sindlala indlela sizophinde siyigeje bese siyabuya Bafana Bakithi sekhona uJose Rivera. Yayingozi kakhulu iCeltic Bafana Bakithi lana. Unfortunately kwase kuzoba ukuphela kwayo iCeltic impela. Uyabona-ke lana ezami zazigxoba ngampela ayina zimpenetrate la umfana uHodwa selibeke enethini. Ibhakane uyalazi-ke Bafana Bakithi lidlala ibhola elinenkosi phakathi. Ungaze ufunge ukuthi kwakukhona abalandeli indlela ezami ezayililizela ngayo lana. Ubuke nje i-combination play khona phambi kwawo lama-defender khona athenjiwe. Silibeka phakathi-ke yaseNamibia inkunzi uHoto esagijima namanje lapha ku-number 3 lana esagijima lapha esayidini left winger engakaconvert ukuthi ibe left back lana. Wakusadlala uMayela sagijima uMayela yela Bafana Bakithi number 3 we-squad ngalesi sikhathi. Sisavinjelwa ikati elimnyama lasanda kusuka kuMaritzburg kade lidla ubhedi impela. Kungangeni lutho impela livimba kwasani lafika nakwi-Pirates lafike labeka induku ebandla la wakhombisa amagalelayo. Bafana Bakithi i-Pirates nihloniphe Bafana Bakithi le ndebe ye-M_T_N 8 ngoba akekho owake wayithatha kawu-4 kulandelana emlandweni webhola laseMzansi. Akekho ongakwazi lokho Bafana Bakithi. Yayingozi kakhulu iCeltic kuma-free kick kuma-set piece nje impela yayishaya direct set piece. Kodwa-ke hhayi kwasho ukuthi ibhekene ney'nkunzi, ibhekene ney'ngwazi. Kusekhona u-SMS Check My Soul, kusekhona uShonisa Mashonisa. Hhayi wawungeke ubuye impela ngiyakutshela, ubuke nje uLodge uzolayina kamnandi kanjani elayinela uMayela wasedabula amabhilidi uMayela. Washo khona ukuthi uyi-defender wanqaba. Hhayi wayesashisa ikhotha-ke nalana umfana wami. Sasadefendela nawo ukapteni wesquad uTyson uHlatshwayo wasuka kwi-vet kade edla abantu impela beze bethatha iligi. Babe kabi impela. Wayathengwa ngemali eshisiwe eza lapha kwiBhakaniya. Wakusakhona noLebasa sanda kusuka nje kwi-development ngicathi 1 or 2 seasons ago from here. Impela umfana wayeshisa ikhotha sanethatha namakaringe lapha kwi-Maritzburg United. Wayekade eshisa ikhotha efuna ngapha nangapha efuna iKaizer efuna iSundowns. Agcina imunile iPirates yabeka imali etafuleni eMaritzburg yathi hhayi ngesikwazi ukunqaba. Ubuhlakani obenziwa uLodge lana ezewini ipenalty. Hhayi ngoba u-SMS uyawazi ama-final Bafana Bakithi ngivele ngikhumbule le yesikhukhuni umfana embambisa ibhola ngesandla ngenkani. Ngefinali ngicabanga ukuthi kwakuyi-Nedbank leyo final. Angisakhumbuli kahle. Yabona lapho impela wakhala abantu bathi yini le yenziwa lo muntu, yini le yenziwa lo muntu. Kanti ubuhlakani nje Bafana Bakithi egrawundini kudingakala ubuhlakani ukuze uwine. Base bekuhlaba ngekhadi elibomvu lokhu. Wasesukuma yena uLodge impela. Hhayi
dabula ukukhipha impela kwangeke kuze ngisho kuthiwa kwakuyilandelile kwangeke uze kuyithole ehlaba top corner. Hhayi kwasiza yona inethi ukuthi ivimbe ibhola. Wasekhoneni umfana okusakhona uWebjuste lana umfana inkunzi yayishaya uthune inkosi phakathi ingagijimi. Washona ekhoneni umfana wajabula kwakuwukudla kwethu-ke lana sesidla indebe kanjalo bafana bakithi. Ayikho into engazivimba ngalezi zikhathi sedlala ibhola elihle kakhulu. uJoseph Zimbabwe impela wayenebhola elihle kakhulu bafana bakithi kanti wafica nethimu ithe ukuhlangana impela yesihlangana impela ngoba ibhakaniya laqala khona impela ukuhlangana lana. Ngalezi zikhathi bafana bakithi ngicabanga ukuthi ngale season elandelayo sashaya ifinal ye-CAF okukhombisayo ukuthi impela ibhakaniya lalishisa kakhulu bafana bakithi. Kwakungeke ubuye-ke lana kwakuvela uMaBohwane laphana kwi-Celtic uSwelele kwakuyi-former player yethu nayo lena izoyiphruva ukuthi yinje ubheke ushonisa amadoda bashonisa. Hhayi bafana bakithi kudala kwasesiqhelaza bafana bakithi awubuke u-4 ezosishaya iseve yomhlaba usuphelile umdlalo mfana kithi. Ithi yasigwinya iCeltic ithi yasigwinya ngempela iCeltic. Hhayi ngiyakutshela mina mfana kithi webhuti kade wasesidla le ndebe. Bayazi abaziyo abangazi basenza ngathi abazi kodwa kahle kahle bayazi yazi yashintshwa yakhandwa enye i-design. Le design lena ilapha ema-ofisini ePirates ku-trophy cabinet yabekwa kwathiwa minani bafana ibekeni kwikhabhinethi eyenu manje niwinile akekho ozoliphuca yona. Ngoba manje ayi bafana bakithi sasesiwine kakhulu yona sayihlaba nje kabili kulandelana. Bayishintshe i-trophy saphinde sayihlaba kabili futhi kulandelana ngoba kade siyihlaba nakule season. Masiyihlaba kwesithathu next season maningi amathuba okuthi ishintshe bafana bakithi ngiyamtshena mina. Nizobona nje nani nizoyibonela sekwenzeka. Sajabula sancinyoza singamabhakaniya lana siqukula i-trophy. Nangu coach base bembhabhadise nangamashampiyoni lana abafana bethu bejabule kakhulu.